Yeni nazisha umthethweni ziphukuphuku ngalendlela yokuthi ngempela niyakholwa ukuthi ngimfishane ngalendlela enisho ngayo la kuma comment ale video awukahle nje umthetho wakho usuka umuntu onjani mawukwazi ukuziqambela amanga uphinde uzikholwe futhi wena awuziboni nje ukuthi umsunu mawunjalo awuziboni nje ukuthi ngempela uyilebe mawukwazi ukufika uyiqambele wena amanga uphinde futhi uyikholwe wena ukuthi uqamba amanga asidlule lapha nina zinja nifike nini la khona iability yomuntu namandla omuntu nobungozi bakhe nibufanisa ne-height ukuthi mude noma mfishane le i-height isho ukuthini nifika nini nakule kulo masimba e-mindset yelebe nifike kanjani lapho umuntu uma ngabe emfishane akakwazi ukushaya akakwazi ukudubula umuntu uma ngabe emude yini akwazi ukuyenza ehlula lo mfishane when it comes to ukulwa shuthi ngeke ukufaka u5 bullet ngoba nawo ngimfishane uyazi mawu-analyze leya video kufuneke uqale uzibuze ukuthi iposition yecamera icamera beyikiphi iposition leya video iclear mangikhuluma laphana ngifolile ngigobile ngibheke phansi kuyabonakala ukuthi iposition yecamera iphansi njoba niyibona nje nazi izithombe nginenzele kuyabonakala mawukhuluma ngeheight yami naku yalaphana ngiseduze kwama-fridge ngiseduze kwe-built-in amakhabethe lawa ekhishi lami likanokusho naku ngiseduze kwawo laphana buka udonga ubuka i-height yami height yodonga i-height yami buka i-height ye-fridge ubuka i-height yami ubuka i-height yamakhabethe ubuka i-height yami bese uyangitshela ukuthi yini engimfishane kunayo kulezi zinto oyibonayo la evidweni esengiyibalile yini nje ende kunami ngoba even ngisho udonga luvela lulufishane kunami yonke lento i-height yayo ideterminewa iposition yecamera yini edala ukuthi nihluleke nina msunu ukwazi ukuanalyze ivideo ebese nidetermine i-height yomuntu angisho ukuthi mina ngimude ngaleyo ndlela kodwa ngikho mfishane ngalendlela enisho ngayo msunu ngoba nikhuluma amalebe lana nihlulo ukuanalyze into nisebenzisa imiqondo you are unlogical msunonyoko nasi isithombe sevideo la khona sengisuka khona eduze kwama-fridge asale mancane ama-fridge mina ngiya ngokuba mkhulu kunazo zonke lezi zinto eyisemva kwami lonto isho ukuthini isho ukuthi iposition yecamera iphansi the more ngiba mkhulu kunezinto ezisemva kwami mina ngiba mfishane ngilanda iposition yecamera uma ngabe sengiyenza ivideo sengikhuluma evidweni uyangibona ngize ngigobe ngibheke phansi ngilanda iposition yecamera ingakho neheight yami iyehla ilandela iposition yecamera yini nina msunu nibe zidomu kanje indaba niba amagolo nina zintsha uyabona nayi isithombe engisishuthe laphana evidweni la khona ngangimi nongizwe emchunu ngimi nenkosi uMelusi Zondi engihlonipha kakhulu ungizwe emchunu abamazi ungizwe emchunu live bayazi ukuthi ungizwe emchunu unzwephana nje mncane ugqoka usize 28 ungizwe emchunu la esithombeni uyangibona ngiyisikhondla khondla hamba uyodlala le video la khona nginongizwe emchunu nenkosi ulalela ungizwe emchunu ebabaza ubukhulu ubugiant bami azakhale nangezandla athi kanti umkhulu nasezandleni yini ke encane lapho yini nje ni undermineayo malebonyoko
Uma engabe nikholwa ngempela ukuthi ngile size enishoyo nangokwamandla nangokokulwa why pho nihambela kude mangisondela niloni ngisaba la nisine kubala la why ningathatha ama chance nginifuthe ngenhlamvu zinja why ningangithatha ama chance nginifuthe ngenayini nizibona ukuthi ngobani uyabona njengamanje njoba ngibeka ikhamera yami nje la phezulu kwenhloko yami senizothini ke senizothi ikhamera yinde kunami senizoma ngalo msunu loyo senithi ikhamera yinde kunami just because iposition yecamera uyayibona nje ngiyibeke ekhanda lami senizothini ke senizothi hey cha mfishane uMaxbook ifoni yakhe yinde kanjani kuna niyazibona ukuthi nizinhlunu niyazibona ukuthi namalebe niyazibona ukuthi namagolo niyazibona ukuthi nixhapha emanzini enhlunu nixhapha emanzini omsunu maleba zidwedwe kade msunonyoko niyanginyela